Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sitholwe sesonakele isidumbu sowesilisa wakaHlabiso bese kuphele izithuku edukile. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwidemeti igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ongangibiza intatheli ka-YouTube. Kubikwa ukuthi sitholwe namhlanje isidumbu sowesilisa usiboniso Khumalo endaweni yakaHlabiso bese kuphele izinsuku edukile. Isidumbu salo wesilisa kubikwa ukuthi sitholwe sesonakele futhi sicuywe nengalo. Usiboniso Khumalo wakaHlabiso emishini obesebenza eSpark le ndawo kubikwa ukuthi uduke ngeviki elidlule wathola namhlanje ekseni ngenhla kwesikole isilethe imfundo eBizaneni. Okubikwa ukuthi lo wesilisa utholakale namhlanje emva kokubhoboka kombulali wakhe exoxa nothile ukuthi akasalali ebusuku. Kube lo omtshelile esetshela amalungu omphakathi. Umbulelo kubikwa ukuthi usiboniso umkhuluzi ngema eBizaneni kanye nomshana wenyanga uMutho. Kubikwa ukuthi bekubangwa intombi le ebibaqome bobabili wakhetha ukuthi ambulala. Kwaziwa ukuthi wambulala kanjani. Abantu babe nokuphawula okahlukahlukene esikhundleni zokuxhumana ngaso lesigameko. Sibusiso Nsibanda uthe kunomuntu osabulalela intombi hayi nomfazi kwakuzishimana ezini nje zona lezi ayiboshwe impela lento sengathi namaphoyisa ngavele igadle eqala ku bese ivele eqede ngayo. Umesinene uthe ngiyambonga uNkulunkulu owangipha indoda ngiyayithanda ngiyayihlonipha ngiyazihlonipha futhi nami. Ezinye zazo uthe akusamele aboshe lo kumele avele athunywe nje uphutho kuphela. Unathi Mchunu uthe manje ke usezobosha umfo kaKhumalo iqhubeke intombi iyoqoma omunye futhi kunjalo ke ukuba isishimani. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kuyi comment section. Mina nje intathela YouTube sengayithethe indawo ngithi asibambane evidweni elandelayo.